Camagwini ninjani? Ngiyaphila, nikhuluma noMakhosi Umkhize. Namhlanje ngicela ukunitshengisa isihlahla. Igama lalesihlahla lesi uzula aze ayithole, isihlahla senhlanhla. Kakhulukazi isihlahla kubantu abasha, siyasebenza kakhulu. Siyenza ukuthi igazi lakho ligijime, liflowe, uthandeke, uthandwe abantu. Sisebenza kakhulu kubantu besilisa abathanda iy'ntombi noma abathanda ukuqonywa, noma umuntu enzele umuntu wakhe ukuthi igazi lakhe alibuke ligijima likahle nje. Uzulu aze ayithole, nabantu besifazane bayasisebenzisa. Nawa-ke amaqabunga akhona, uzula aze ayithole. Ungazi ukuthi sithanda ukukhanya uma usibuka simhloshana nje kanje. Sinameva amancane, siyagquma, siyaphalaza lesihlahla lesi. Uyakwazi nokwenza isikhafulo ngaso ukuthi into leyo oyikhafulayo isheshe ifinyelele kuwena. Inhlanhla yomsebenzi, inhlanhla nje ukuthi into zakho zivuleke. Uzula aze ayithole, igama laso lesihlahla. Siyakhula-ke sibheke phezulu. Ngiyacela ukuthi uqhubeke usubscribe kwi-channel yami ongakazi usubscribe kuyona. uMakhosi Umkhize lo okhulumayo. Ngiyabonga.